Nginibingelele bathandiweyo, igama lami nguSibusiso Usabelo wakamabanga obuye abizwa ngomjuzana. Namhlanje ngifuna ukuthetha indaba enkulu ekhuluma ngezihloko ezintathu, ukubuvela, ukunqena kanye nokwesaba. Ngizoqala ngeBhayibheli. eBhayibhelini kulotshiwe wathiwa bukela entuthwaneni velandini, ochaza ukuthi lesifo sokuvela asifuneki mangabe umuntu. Ngiphinde ngize ngesimo sobhubhane esihlaselwe yiso se-COVID-19. Usekhiphile uhulumeni ukuthi wonke umuntu ageze izandla ngamanzi anensipho, kodwa ngenxa ukuthi lesifo sokuvela sihlasele, bakhona abantu abazogcina besweleka emhlabeni ngesimo sokuthi bayavilapha. Omunye uvilapha ngisho ukuvuka, uyanqena. Ulala ngo-10 yavuka ngo-1 emini, uyavilapha. Uyesaba ukuphumela phandle, usaba ukuthi abantu bazothini. Akufuneki ukuvela mangabe uphila. Njengoba kuthiwa sanitize nje, sigeze izandla, kumele wenze sure mangabe umuntu ukuthi awuvilaphi kodwa uyakwenza lokho, ngoba mangabe ungakwenzi lokho izokubulala i-COVID-19. Ayizukubulala ngoba ekubulala, izobe yenziwa ukuthi wena uyavilapha musu kuvelapha ukugeza izandla. Abanye bawosisi banezitifiketi ehlukahlukene, banama qualifications ngesilungu, kodwa bayavelapha uku-applya. Omunye mambuza ukuthi awu-applye ngani, athi ngiyanqena. Akumele ukuthi lo msebenzi utholwe yimi, khona abangawuthola, kodwa usho umuntu unegazi elibomvu njengomuntu noma ngayimuphi umuntu okhona emhlabeni. Ake seni ukuvilapha abosisi. Uthola usisi unekhono lokwazi ukuqhina ama-dread, ukwazi ukuqhina abantu, kodwa ngenxa yokuthi uyavilapha, uvilapha ngisho ukusukuma. Uvuka ngabo-1 noma uvuke ngabo-3 ntambama esagqokela izidolo ezeqwa abantu besifazane ekade vilapha ukuvuka. uNkulunkulu losisipho sakho sokuqhina abantu akakuphelanga amahhala, musukuvilapha dadewethu. Uthole umuntu wesilisa ukhuluphele, usezowaba ngaka nje uyisidudla, akakhuluphele ngoba ekhuluphele, ingoba uvilapha ukujima. Jima mfowethu, kubalekile ukuthi ukujima. Uthole umzali ekhaya ingane zakhe akafuni ukuthi ayifundise ukuthi mangabe umuntu kuphilwa kanjani, ziyavelapha zonke izingane ekhaya. Hayibo bantu bakithi, ake sileni ukuvila, ake sekeni ukusaba ukuthi sisebenze. Uthole umuntu ekhaya kunayo yonke imaterial, abazali bakhe bayakhona ukuthi bangamthengela yonke imaterial ukuthi angakwazi ukwenza ingadi ekhaya, kodwa ngenxa ukuthi unqunywa izandla uyavilapha, akafuni ukwenza ingadi. Kunento engixakayo futhi kubantu labantu abavilapha isikhathi esiningi abavilapha ukudla. Umuntu ovilapha uma kuthiwa kuphekwe iqhude ekhaya, noma kuthiwa mhlawumbe uhlala endaweni eyilokishi noma endaweni esemadolobheni kunento eyithi zimnandi efrijini, akavilapha uvuka ekuseni entathaku sanyonyobe, kodwa uyavilapha uyofuna umsebenzi. Hayi bantu bakithi, ake seni kusaba abafowethu, ake seni ukuvila, ake sekeni yonke lento yokuvilapha abafowethu. Hayi khona ngithe kuwe namhlanje umuntu omusha, mhlambe lapho khona uyavilapha, mhlambe lapho khona kumele ngabe une-crash yakho, kodwa ngenxa yokuthi kukuphethe ukwenqena, unqena ukuthi abantu bazothini, wena usaba ukuthi ube nelokhunjaneni, ube ne-crash, ufundisa abantwana abancane ngesimo sokuthi wakade ufundela inesini, wakade ufunda into ezinkulu wena engama-high and low, yesaba usaba abantu, uyavilapha. Ufuna umsebenzi mhlawumbe ekhulumeni lapho khona, mhlawumbe kwesinye isikhathi uyasebenza kodwa uvela phela ukuthi ufakele abantu abasebenza ngaphansi kwakho izinto ezizinsiza kusebenza. Hayibo ngithi ngusibusiswa kwamabanga umjozana, singabantu eMzansi Afrika, akasekeleni ukuvela, ake sikhuthaleni sibe nesimo senhlanzeko. Kunamanje kukhona amathuba akhishwa uhulumeni lapha abantu kufanele kube fuye inkukhu khona, benze yonke into, belime ingadi, benze yonke into, kube uphezulu komkhono, kodwa bonke abantu bavilapha. Abantu abasha, umuntu omusha kanjani usavilapha? Hayi ngithi bafowethu, asiyekeni ukuvela, asiyekeni ukwesaba, asiyekeni ukwenqena. Sengivala. Uma ngabe ufisa ukwazi ukuthi ingabe bangabe ufuna ukuqeda ukuvela wenze njani, ikakhulukazi uma ngabe ulele uvilapha, uma ufuna ukuqeda ukuvela uyabala uthi 1, uthi 2, uthi 3, bese uthi gubhu, uzophela ukuvela lapho. Uma ngabe ufuna ukungilandela, ungangilandela ku Facebook uthi Mjozana, ungilandele ku Instagram uthi Mjozana_mabanga, ungilandele ku Twitter uthi @Mjozana_mabanga, kanye nezinye inkundla zokuxhumana o TikTok nabo YouTube ngiyatholakala kuko konke lokho ngumjozana. Ngiyabonga.